Ngibula kulonda uphile busho kumele ngupastor wena lo ubuyaqala ngakho namba sisongokuphela member channel nomlandeli we-channel kuphela ngizathi inamba sengizoyishintsha maduze ngoba ngifuna abantu abaningi abangabona ama-member who doesn't care about the channel. People who don't care about the channel, about the battery number, then phone it. Ngifuna abantu abaningi abantu abakwi-channel bambijana. So akungiphathi kahle lokho ukuthi i-channel ibuka abantu abawu-less than 100 kodwa ngifuna abantu abaningi. So abantu bathatha inamba yami bayigcine, maybe namabhuku bengifonele. They don't visit the channel, abasayivakashela i-channel. Lokho ngikubona ngokuthi abanye babuza amabhuku already sesenzile ama-video la yabo ukuthi lokho kuyakhomba akusiwumlandeli akusimember. So ngizoyishintsha inamba kodwa uma ngishintsha ngoba sina 50 ama-member njengamanje. Shuthi abantu abazoba nethuba lokuthi besizele nami le 50 abantu. Yebo. Sibheka lapho vele impanzo ukuthi ubona umuntu ozinika isitifiketi namanye amaphepha for 5 of it. Angiyithandi le nto-ke yokungalingeleli nokungaceli yabo. Unikeza isitifiketi. Ngabe isitifiketi sami-matric, isitifiketi sase-college esase-university sizofana. So one ngokujwayelekile noma unikeza isitifiketi namaphepha bangakunika isitifiketi ngoba vele umuntu obefunda esikoleni isitifiketi sakho sibanjiwe noma-ke kulindele ukuthi usithole maduze yabo akusho lusho lokho usho ukuthi usuku uboniswa into ezokwenzeka uzothola isitifiketi sakho sube besibanjiwe ube sigodliwe or vele sikwi-process sokuphuma sosiyeza yabo maybe kodwa nake singakusho one ngokujwayelekile uma uphupha isitifiketi umuntu kuwuphawu uma ekunika isitifiketi ngoba lokho kusho kungenzeka uzokuba nenhlanhla nenqubekela phambili uzothuthuka uphinde uphumelele emkhakheni wakho. 2 ngokwesintu uma uphupha umuntu kuwuphawu uma ekunika isitifiketi okusho ukuthi-ke kade uthwasiswa abadala futhi uphasile ngokulandela ubizo okanye ngokwenza okumele ukwenze ngendlela efanele futhi emukelekile. So ngoba kungenzeka vele kukhona umuntu izinto ayilungisayo ezikamoya njengamanje akusiko ukuthi uyathwasa noma uthwasile kodwa khona izinto zikamoya kade ezenza yabona into eshintsha ubizo lwakho noma into idalwe kade ukwezenza yabona. So bese kuphuma-ke bebona lesi sifo khomba ukuthi mhlawumbe zonke lezi zinto kade ezenza zihambe kahle zamukelekile usendlula kwesinye isigaba ngokubizo lwakhe noma ngokuhamba lukamoya yabo. 3 omunye angayibheka nje kwesinye isikhathi uma kupha futhi umuntu kupha futhi umuntu isitifiketi lokho kusho ukuthi kungenzeka uphasile wandlulela phambili ngokomoya futhi uphothule izifundo zesithunywa noma-ke intwaso ngempumelelo. Ngoba omunye kungenza vele ubese esentwasweni noma i-start besimthatha isake lokhu kuthiwa i-self-initiation yabo useyiphosa. 3 4 ngokwenkolo uma kupha umuntu kupha ungaba lohle uma kunesitifiketi lokusho kungenzeka ingelo sikaNkulunkulu ikuchoma-ke uphaphe negwalagwala ngokuthi ukhuthazele ekulingweni nasevivinyeni waphinde wabambelela mhlawumbe ey'misweni noma ey'mfundisweni zikamoya omngcwele. Izaga 4:4 wangifundisa kwathi wathi kimi-ke inhliziyo yakho mayibambe amazwi ami igcine imiyalo yami uphile. Ekajake 1:12 ubusisiwe umuntu okhuthazela ekulingweni ngokuba-ke esevivinyekile uyamukeliswa umqhele wokuphila othindisiwe inkosi kwabayithandayo. Siyabona-ke besibheka la uma umuntu ekunikeza isitifiketi kodwa ngiyakhuthaza ukuthi abantu ababuka phela amavidiyo yabona ababuka amavidiyo abantu ababuka amavidiyo.